Sanibonani babukeli be-SABC la ifinyelela khona uyena uDr Mkhulu lo obingelelayo umbelambelana uSikhove Salamba sadla amehla umgqilazo wempahla kazingane zophuma phi kwi-episode ethi ufunda uze uyofa. Namhla ngifuna sikhulume ngokubaluleka kokuthwala ukuthi kukhona yini ukuthwala noma akukho, kubalulekile noma akubalulekanga. Babukeli be-SABC, ukuthwala kukhona. Ukuthwala kukhona bekuvele kukhona nasemandulo. Ukuthwala akuqali ngoDr Mkhulu njengoba umhlaba uvungazela wonke uDr Mkhulu engathi wenza wrong ngokuthwala. Ukuthwala bekuvele kukhona emandulo. Ukuthwala ke ngichaze kabanzi ngako. Ukuthwala ukulanda amandla ongazalwanga nawo. Ukulanda amandla extra azokwenzela izinto zenzeke. 1. Number 2, sikhona isithwalo osilandayo kanti usilandela ukuzohlukumeza sizodestroya. Bakhona abantu abahamba bayothwala bathwalele ukubhejelana nabantu ukuthi ngifuna ukubabonisa mina ngizoba inkunzi la ngihleli khona angeke bangithinte. Uma ngeke ngaxabana nosibanibani noma kanjani angeke alale noma kanjani uyothola ingozi yemoto. Isithwalo esibi leso esingenzi abantu abaphumelele. Umuntu onaleso sithwalo awubhejelani naye futhi akaphumeleli, akabi namali, akacebi. So ke ngifuna ukuphendula kakhulukazi egameni lika Dr Mkhulu baba kaMashilama ukuthi why yena ngakhetha ukuthwala, why mina ngathwala. Angithwalanga ngoba bekumnandi okokuqala lokho. Angithwalanga ngoba bekumnandi. And ngifuna nje ukubonga kahle kahle ngichaze ngibonge. Ngibonge the one of my pastor because mina ngizalwe esontweni, ngizalwe lesontweni, ngizalwe lebandleni losindiso, ngikhuleka kodwa ukukhuleka kwamazange ngakubona ukuthi kuyaphila kuyangisiza. Ngibonga umfundisi because I was a chorus leader esontweni owakwazi ukungithatha aye nami enyangeni. Enyangeni sasizoba ne-crusade endaweni eseKZN eMelmoth okwakuzoba ne-crusade eyinkulu kakhulu lapho esaya khona enyangeni ukuba abazalwane bangene and banikele and kugcwale and naye uma ngabe eqala ekhuleka abantu bawe bashayeke phansi. So ke wayengithemba kakhulu ukuthi sengiright sengingakwazi ukuhamba naye emfihlweni zakhe noma entweni azenzayo. Nangempela ke nami ngahamba naye. Ukuhamba kwami naye bengekho aware ukuthi kuyokwenziwana kodwa ungitshele sekangifundisa ukuthi hayi lana sizolanda amandla ukuthi crusade ihambe ngendlela. So yilapho engibone khona ukuthi kanti yonke lento inokuthwala phakathi, yonke lento nami ngingayenza, yonke lento iyenzeka. Yilapho engade sathatha ukungcono ngithwale ngoba nami ngiyadinga ukuba nemali and umfundisi wami uyi role model unemali ngiyambona uyaphumelela. Nami uma ngingathwala imali ngaba nayo into zami zingahamba kahle zingakhanya. Yilapho ke ngadecide khona ukulanda amandla endaweni yaseMamboni, endaweni kuyikhehla lami eseladlula emhlabeni langishiya eliseMamboni. Lapho engalanda khona amandla engathola khona indoda igama layo kuthiwa ubani uMashilama. Ngayiqamba igama lendoda kwathiwa uMashilama. Ngifuna ukusho ke ngichazela abantu ukuthi ukuthwala kukho wrong. Ukuthwala kuvele kukhona namanje kukhona ukuthwala lokho kwesilungu okubizwa kuthiwa Illuminati. Illuminati isona futhi isithwalo but abantu aba understand bacabanga ukuthi Illuminati mhlawumbe into edliwayo noma into enjani. Illuminati isona isithwalo kepha ngalokuthi igama libizwa in English abantu bacabanga ukuthi into emnandi. Isithwalo Illuminati uyathwala uthwale under Illuminati. Mina ke ngalanda amadoda. Mina ngithwala njani ke? Ngithwalela ukuthi ngifuna ukuba namandla okuprofetha esontweni ngoba nami bese ngiqalile sengivulela lami isonto. Nami bese ngivulela lami isonto. Ngifuna ukuyiveza icace lento. Nami bese ngivulela lami isonto. Kodwa ngahamba ngabona ukuthi esontweni hayi into zakhona zihamba slowly. Kuhamba slow akuphakami kahle. Angivele ngivuse isikhwama sikagogo uMabuthelezi. Ngavusa isikhwama sikagogo wami uMabuthelezi ozala umama. Isona ke ngasivusa ngabe sengisithebula kabusha ukuthi asingisebenzele singenisele imali. Ilapho engaqala khona ukuthi ngiphumelele ngibona into zami zihamba kahle. Namanje uma ngilapha ngibuza kulamadoda, ngibuza kuMashilama ukuthi Mashilama nanga umuntu osawukhona phambi kwami. Ufuna ini? Asho uMashilama ukuthi hayi ufuna 1 2 3. Lona ngoba efuna lokhu singamnceda kanje. Into engayilanda mangayilandela impumelelo nemali. That why ngiye ngithi umuntu mangabe ethwele kufuna abe nemali aphumelele abe rich. Awukwazi ukuthwala uthi ngithwele mina ungaphumeleli. Ngifuna ukuyichaza futhi kunabantu abathi bathwele ngamagundwana alanda imali. Leyo ngifuna ukuthi ngicakisele umbukelo we-SABC ukuthi awekho amagundwane alanda imali. Ngicela nibe aware. Awekho amagundwane alanda imali ebhenki.
amagundwane imali ayayidabula ayayidla. Bantu bakithi ake nivula amehlo ngoba ziningi inyanga kahle kahle nala ebunyangeni ke kunanendlala kulanjiwe zilambile inyanga. That why umuntu uyabheka njengamanje umhlaba wonke bonke abantu bathwele kodwa umuntu uyalandela bonke bayahlupheka bonke abanalutho. Kodwa lo muntu igama lithi uthwele. Kanti uthwele njani wena ungaphumeleli ungacibi? Uma uthwele phela fana no Dr. Mkhulu. Fana nombelambeleni isikhove laba sadla mehlazo. Izinto zakho zikhambele kahle. Ukwazi ugibela imoto oyifunayo uma ngabe uthwele. Sibone ukuthi uhlala emzini oright, uhlala endaweni eright. Ungahayarish, ungahayarish izinto zabantu ube sewutho kwakho. Uyayibona? Number 1, akekho umuntu ozothwala ngenyoka. Akekho umuntu ozothwala ngenyoka. Inyoka okuthwalwa ngayo inomehluko kunenyoka ozoyithenga lapha la kuthengiswa khona inyoka eJoburg noma lapho kuthengiswa inyoka khona eThekwini. Angeke ukuthi uthwele ngenyoka eyelo. Leyo nyoka leyo ayiyona inyoka yokuthwala. Ikhona inyoka ngizonikhombisa next episode ukuthi inyoka okuthwalwa ngayo injani, iba namakhanda amangaki. Nizoyibona next episode ukuthi inamakhanda amangaki. Iyabe ikhona indoda yamadoda ihleli phambi kwami ishigijima ngesisu ispina la phambi kwenu. Nibone ukuthi uma uthwele uthwala ngenyoka enamakhanda amangaki. Hayi lena ebovu nalemhlophe othola bayigaxe lapha abadlala ngazo lama toys enyoka lokudlala okungenamsebenzi walutho olala nako ngishendlini. Akusona isithwalo nento umdlalo ningathuswa abantu into abantu bathwele. Umuntu othwele ngifuna eze kimi endumbeni azobona ukuthi kanti uthwala ngani. That why ngithi next episode ngifuna nibone inyoka okuthwalwa ngayo ukuthi iba namakhanda amangaki. Mbukelo weSABC la ifinyelela khona. Uma ngabe ukuthi uyadinga nawe uphumelele uyafuna ukubona into zakho zihamba ngalendlela ofuna ngayo. Mina anginankinga nginamona. Lento ngayilandela khona ukuthi ngisiza abantu. Ngikhuluma ngesithwalo sika Tikoloshe. uTikoloshe ukhona. uTikoloshe ukhona. Ngizochaza ukuthi yini uTikoloshe next episode. uTikoloshe ukhona. uTikoloshe usebenza kakhulu ebhizinisini. Alikho ibhizinisi elizophakama ngendlela enamandla liphakame kakhulu lingenawo uTikoloshe phakathi. Ibhizinisi lisebenza ngezipokwe, lisebenza ngoTikoloshe not ipokwe. Isipokwe sivala ibhizinisi. Asikho isipokwe esi-operator ibhizinisi. uTikoloshe o-operator ibhizinisi. Kunomehluko uTikoloshe nesipokwe. Kunomehluko lapho. Kufuna abantu ba-understand ukuthi kunomehluko uTikoloshe nesipokwe. uTikoloshe iwona operator kakhulu ibhizinisi. Iwona amadoda lawo engigarante ngawo ukuthi uma ngabe ngenza izinto ngenzela umuntu into aphumelele aphume seka right. Uma uthwele uzothwala uthwalela imali. Ngifuna ukuchazela abantu ngendaba yesithwalo ba-understand. Mbukelo weSABC. Qaphela isithwalo segazi. Sibonakala kanjani isithwalo segazi ke? Isithwalo segazi sibonakala ngokuthi uma ufika enyangeni ithi inyanga thenga inkukhu noma woza uphethe imbuzi noma woza uphethe imvu igusha, uyabona? Leyo gusha noma leyo nkukhu noma leyo mbuzi ifike ibulawele phezulu kwakho emzimbeni. Sekurong seyisithwalo segazi leso kumndeni wakho uzophela. Sewuqeda umndeni ngamanye amazwi. Uma ikhona inyanga eyenza leyo nto leyo ngicela niqaphele kakhulu. Akusona isithwalo esiyophumelela uyoqeda umndeni uyojabula nobani lokucebi obenzayo. Yebo uzophakama khona ngokukhulu ukuphuthuma but umndeni wakho angeke ulaste. Nawe angeke futhi uze ulaste ngoba wathatha isithwalo segazi owasilanda enyangeni. Qaphela ke inyanga ezothi bulala isilwane, bulala nesilwane. Noma inyanga ezokwakhela isigubhu ithi nasi lesigubhu sidla igazi. Isuke phakathi kunesipokwe kunomkhovu lapho ke. Iwona odlalela igazi. Ngalesikhathi ungasawunikezanga igazi uyayikhotha imbenge yomile. Ngalesikhathi ungasasinikezanga lesigubhu igazi uyokubona okwakhweza ikati emthini ngonyezi ukuthi kuyini lokho. Uzokubona ngoba lesigubhu sizozihlabela zona. Sizohlaba sona la ebaleni. Asihlabike noma yini. Sihlaba la enganeni lokho ngathi kusathambile, kusathambathambile. Sihlaba lapha esigubhu. Uma ukuthi sekuphelile lokho esingakuhlaba, sizohlaba yena umnikazi, sihlaba unkosikazi, sihlaba umfazi. Awuphumeleli. Umcebo wegazi awunampumelelo. Kwi-SABC ngithi mina ufunda uze uyofa kule episode. Ufunda uze uyofa because kunabantu abaningi abadidekile ngendaba yokuthwala. Abanga-understand ukuthi ukuthwala kuyini. Bacabanga ukuthi ukuthwala ku-wrong. Ukuthwala kukho wrong. That why angikhethe bala la muntu mina. Mina wonke umuntu othi udinga impumelelo uyeza.
umama, ingane, ubaba, ugogo othi ufuna lento efana neyami eyenza mina ngiphumelele, into zami zihambe kahle. Angingeni lapho, ngihlala phansi ngikuchazele ngikunike, ngikuchazele kahle ukuthi lesithwalo sihamba kanje, sihamba kanje, sihamba kanje. Asisebenzi ngegazi, asisebenzi ngokuthi uyosihlabela, ngoba ukuhlaba kwakho uzawuqeda umndeni ekugcineni kwakhona. Kwi-SABC la ifinyelela khona uyena okhuluma umbelambelana uSikhove Lamba sadla amehla umgqelezo wempahla kazi ingane zophuma phi kwamhlabela ingane la ngithakathela khona. Mina ngiyayithakathela-ke, ngayilanda lento, ngiyilandela ukuthakatha, ngiyilandela ukuphumelela. Ukuthakatha ngangiyilandela i-self defense, ukuthi uma kukhona okuyinyanga okuzenza mhlawumbe ngathi kuyakwazi ukushaya noma kuphi, ngiye ngithi akaqale kimi umuntu angathakathi umuntu angabazi. Noma ngabe ubuye nomuthi wakho owuthestayo, ngiye ngifisa ukuthi umane uwuthestele kimi. Unezulu onalo, ngiyafisa uthestele kimi, ungathesti kubantu abangazi lutho because uyolimaza abantu. Isithwalo sikhona, kepha qaphela isithwalo segazi. Kunabantu abaningi abaphelile namhlaba ezinyangeni, bayolanda izinto abazoyihlabela imbuzi, bayolanda izinto abazoyihlabela igusha, bayolanda izinto abazoyihlabela inkukhu, bayidlisa izibindi, bayidlisa inhliziyo, udlisa isipokwe lapho-ke, umndeni wakho uzophela. Ngikhuluma ngomuntu ozalwe embethe. Umuntu ozalwe embethe, mbukelo we-SABC, namanje phela basekhona abantu abazalwa bembethe. Bayahlupheka, bahluphekiswa yini na? Ingubo yakhe akazange waphuma nayo esibhedlela lo muntu loyo, kepha wazalwa embethe. Hayi ukuthi kwakusemandulo kuphela abantu ababezala bembethe, manje namanje nakusasa namhla abazele bakhona ababili abathathu abaphume nengubo bakhavekile, kepha ingubo yakhona abayitholanga. Why na i-corruption ingaphakathi lapha athetiswe khona, ingubo ayisaphumi, kuphuma yena. Uyohlupheka umntwana wabantu waya ingunaphakade. Ngiyayilungisa leyo nto ingubo yakho makukuthi awuyitholanga, uza kimi ngikulungisele indaba yengubo yakho, into zakho zikhambele kahle. Umbelambelana uSikhove Lamba sadla amehlaso, ngithi kini ngiyabuya, siya kwi-break kancane, ngisathi shelele siyawubuya futhi sizoqhubeka nodaba siye phambili.